Mbukelo khona ekhaya ngibingelela ukukhuluma komthandazi Dlamini. Ngiyabonga ukuthi ngilandela kakhulu kuma-channel ami uNkulunkulu akubusise phinde futhi akukhanyisele. Namhlanje ngifuna sibheke nodaba oluthi unaka ukuthi uma ungenalutho awusilutho ebantwini. Mbukelo khona ekhaya kukho lapho khona ukuthola ukuthi noma kuthiwa usekhaya kufamily yakini khona umhlangano obekiwe ukuthi umdala abakubuki lokho because awunamali. Ngisho emphakathini, ngisho endaweni, noma beyikuphi uma ungenamali awusilutho. Mbukelo khona ekhaya noma bethola isimo esifana leso sike sakuvelela wabhekana naso, ngicela ungalilahli ithemba. Nawe ngelinye lamalanga uyobukwa, lisinamuva liyabukwa. Mbukelo khona ekhaya kunabantu abayibona bangelutho bagcina bayibulala because alikho igama bake balikhulume lizwakale noma liphakanyelwe. Kufana nomuntu ogane umuntu wesilisa ozamayo la ekhaya mhlawumbe mantombazane mhlawumbe no5 abanye bagane kahle, wena ogane umuntu wangathi akekho right kahle eyimalini abakuzwa nawukhuluma la because i-girlfriend yakho ayinalutho. Mbukelo khona ekhaya. So engisho ukuthi ake sikhuleke sithandaze ukuthi nawe ube nokwakho ukuphathe ngesakho sandla. Kunamakhaya, kunabantu mbukelo khona ekhaya abangibukela njengamanje abazi kahle mhlawumbe ngeke ukuthi lemizi abakuyo njengamanje abaphathekile kahle because abanamali. Mbukelo khona ekhaya ngicela ukukula kuphakamise kule nkinga obhekanayo njengamanje ungabi namali ngingaphumeleli, ngoba abanye abaphumeleli nje ngokuthi abathandi bona, hayi ukuthi mhlawumbe lento bayayithanda yini abazenzi. Manje ukuthi ke umuntu ubuka into enhle kumuntu bangakho abantu abangangichazela nje ukuthi mina nabangani abangithande ngingenalutho ngazama ngazaphumela lokhu nginabo abaningi. Umuntu uba nemngani ngoba sonotho, umuntu ufuna kuza kuwe ngoba sokhona akuboni, makaboni lutho umuntu akeze kuwe. Mbukelo khona ekhaya. So nje if unabangani abeze kuwe ngoba ungenalutho bakuzama bakulekelela wempilo ozoba ngcono, ngiyakubongisa nje uNkulunkulu ngibonge ngoba akusikho lula lokuthi kwenzeke kuphi empini yakho. Mbukelo khona ekhaya kunzima emhlabeni uma ungenalutho, abantu abakubona. Uma ungenalutho awunagama, awunasay, ayikho into ongayisho if ungenalutho emhlabeni. So ngicela ukuthi khona mbukelo khona ekhaya zama, ngaba ibhizinisi, ngaba umsebenzi, ngaba yini nje ongayenza ukuthi ingenise imali kuwe, imali kuwe ibe khona, imali kuwe hlele kuphi esandleni. Mbukelo khona ekhaya isekhona ithemba, ungalilahli. Ngithi mina kuwe uma ungenalutho abantu abakubona, uma ungenalutho ayikho into ongayisho abantu bayizwe noma abantu bayilalele noma kuthiwa yikuphi abezwa lutho abantu uma ungenalutho. Mbukelo khona ekhaya ngithi uNkulunkulu akuphakamisa akusikelele. Ngimthandaza Dlamini la ePithitif eMpumalanga zikhona iwasho akhona amanzi zokukhulekela mina ngikusize bese uyaphumelela into onefisile. Inkosi ikubusise. Mbukelo khona ekhaya uma kuthiwa ukuphi la ukude ukhona khona ngamandla enawo engawuphiwa uNkulunkulu makubusise njengamanje. Ngibonga kakhulu futhi ukuthi channel yami uyayilandela futhi izokusiza zokunika neziluleko noma kuthiwa usendlini njengamanje uyayibona ukuthi vele into engishoko iyenzeka kuwe empilweni yakho. Ngithi ngithemba ungalilahli. Uma ungenalutho Nkosi yami noma ubuza bani ayikho into ongayisho abantu bayizwe. Noma kuthiwa kunemhlangano kusemphakathini sendaweni kuthiwe suma babubani, uyazi babubani vele imali akanayo uva nje kuthiwa bahumzela abantu akusumela but akusuma ubani uthula kadu bamnika le attention lena efanele imali lena asuke ayifuna, angashoko lo muntu because of imali. La emhlabeni bongenamali awusilutho. Ngithi uNkulunkulu akakhawukele. Mbukelo khona ekhaya akasihawukele mina nawe ngoba thina wasababili asinalutho, siyafuna ukuba notho. Uma sizame kanjani ngalamasiko abenza ubani bokhokho omkhulu. Kunezinto enithanda kwakula bakhona emakhaya ezizonixaka kusasa, ezifaka imali ngokusheshsha. Asiyeke leso kukhumanye lamalanga but namhlanje sibheke into ukuthi uma ungenalutho abantu abakubona, uma ungenalutho ayikho into ongayikho abantu bayizwe. Ngithi mina ukhona mbukelo khona ekhaya ngicela uNkulunkulu akuphakamise ukuthi nawe ukwazi ukuthi ube notho. Inkosi ikubusise.